Usuku nosuku ngiyangithola iy'ncomo ku-inbox abantu bengincoma bethi bayathanda amavidiyo ami. Kodwa eningi kakhulu ilezo ezingimemela ey'nkonzweni zabo bethi bafisa ngibavakashele. Ngiyangimenywa-ke ngisho nakuma-podcast, kodwa kangabikho sesimeni sokuthi ngivakashele ama-podcast okwamanje. Kunomunye-ke wabalandeli bami ocelile lapho ebize ngomlandeli wami, ocelile ukuthi ucela ngenze ividiyo ngikhulume ngokuhlukunyezwa nangokuhlanjalazwa kwabantu besifazane. Ngithanda-ke ngisifeze nje lesi sifiso sakhe ngoba ziningi izethembiso ngiyithembisa abantu bese ngingayigcini. Angisiyeke umuntu othanda ukukhulumela abantu besifazane, kodwa ngumuntu okhulele emndenini la khona umkhulu ubeshayana, umkhulu bemshaya ugogo kuze kwehle kuze kufike ngisho ey'nganeni zakhe. Obaba bebashaya amakhosikazi awo bonke futhi ngaphandle koyedwa ophakathi nendawo. Lento yayingihlukumeza ngale ndlela ukuthi ngangithatha isinqumo ukuthi lento mayike yenzeka ngaze ngaba mdala njengoba sengingaka kusobala ukuthi ngiyogugela ejele. Ngebhadi-ke kushaya lesi sikhathi vele abazali sebengasekho. Ngaleyo ndlela ngumuntu okhule ekuzonda ukubona umuntu wesilisa eshaya umuntu wesifazane. Ngiyazi khona ukuthi uma usuke uyindoda engashayani abantu besifazane bakuthatha kancane bebone ngathi untekenteke. Kodwa kuleso simo ngiyengitshela iy'nsizwa ngithi mina uma ubona ukuthi umuntu wesifazane ukuthatha kancane wohlehla kuyena, okungcono khona ukuthi nje uhambela kude kunaye, ngoba umuntu wesifazane ngisho ungamhlula, ngisho ngathi umhlula ngokuthi ngamazwi ngokuthi niyaphikisana, kodwa isithunzi sakho siyaphela ngokuthi nje ulwe naye. Ngakho-ke ngingitshela iy'nsizwa ukuthi uma kuwukuthi umuntu wesifazane usuwutholile umlando wokuthi uke wathandana nomuntu oshanayo, ungathandani nalowo muntu wesifazane ngoba usuke selimele vele ngokomqondo, futhi usuke ngeke sakubheka njengendoda uma ukuthi wena awumshayi. Ngakho-ke ngizokuveza lokhu ukuthi nami angihambisani ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane, ngithi phansi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane.